Hands bazalwane. Mangithathele thuba ngenhlonipho ngihloniphe umpostoli wenkosi benobaba wakwakhe and also appreciate the opportunity ukuba nami ngizofakaza ngoJesu. Ngicela sibashayele izandla in appreciation on my behalf. Nobaba uMathenjwa, umama wakwakhe, abahlobo bami, abefundisi who happened that namhlanje bayizikhulumi, I want to respect them, abefundisi bonke abakhona, omama bonke abakhona, obaba bonke, abantu abasha, abantwana abakhona, ngiyanibingelela ngegama lika Jesu, amen. Siyabonga kakhulu. Ngixolisa ukuthi ngifike sekusile, izinto zomhlaba, amen. Ngibanjwe izinto zomhlaba kodwa ke zabuye zangidedela. Ngicela ningivumele ngifunde ivesi, the book of Acts chapter number 19, just two verses, kuba sithole nje Izenzo chapter number 19. I'm reading just two verses. Abangcwele basendulo, phatha lelo gama la. Udondolo lwabo lokunqoba izilimi. Abangcwele. Ngcwele basendulo. Bazalwane bami, the book of Acts, chapter number 19, amavesi mabili, 1 and 2. While Apollos was in Corinth, Paul traveled through the entire regions until he reached Ephesus on the coast, where he found several believers. Verse 2. Did you receive the Holy Spirit when you believe? He asked them. No, they replied. We haven't even heard that there is the Holy Spirit. Masithandaze. Siyakubonga, Baba osezulwini, ukuthi unathi, ukithi. Siyakubonga ukuthi uyasithanda, uyasinakekela. Thank you that by your Spirit you are at work even namhlanje. For the sake of your name, minister unto us, change our minds, equip us, empower us, that when we leave this place, we can face and deal with the issues of life. In Jesus' name, amen. Ngicela ukuba umpostoli wami Shongwe yenze i-contribution kulomthandazo, ngokuba sibuke nje lo mbuzo mhla nakholwayo namamukela yini uMoya oyiNgcwele. Did you receive the Holy Spirit when you believe? I think it's important that, bazalwane, njengoba sihleli kanje sihlangene kule ngqungquthela, that we use this time to equip one another for the sake of the challenges that are outside. I grew up, when I gave my life to Jesus some years ago, listening to the teachings and the preaching endlini kaJesu, and now I'm looking to them on the premises where I am. I'm realizing we were equipped to come to the pulpit than to go out and live. So much that the definition of growth in the church, makuthiwa umuntu usekhulile ngoba ubephethe mic. I don't know how do you qualify growth through performance. Ni right kodwa, bazalwane? It made me to think that maybe some of the failures that are happening out of the church, by the church, has their root from the teaching that they are receiving in the house of the Lord. We are a product of a particular teaching and preaching. UJesu usisindisile, that is true, but the teaching that we are receiving every Sunday, the teachings, the preaching of the word that you are receiving every Sunday, every Tuesday, or whichever day, has given you an identity. You are a product of a particular doctrine. Doctrine has more weight than a church uniform. Umuntu ogqoke i-uniform yecawe, yesonto, i-weight ayikho endwangini, isemfundisweni yesonto avela kulona. So doctrine has produced the kind of the believers that we see out of the church. Kunokuthi sibahlulele abantu, ufuna sicheck ukuthi bebezwani. Oh Lord, mangiphinde, kunokuthi sibahlulele abantu uma bebehave different, funa siqale sicheck ukuthi bebezwani, because what you hear produce the kind you are. Of course, on the other side, there is nothing that you shall become in the kingdom of God unless you have heard about it. Somebody must preach. Akunakwenzeka ukuthi ube khona into oyikholwayo ungayishunyayezwanga. Yonke siyiyona esashunyayezwa yona. Because lokho esashunyayezwa kona sakukholwa and we became. We are the product of the teachings that we've decided to believe. Ngicela nithi amen. When the teaching comes, the intention is not for you to have knowledge. It is so that you become that teaching. Ohlangana nawe ungamzwanga kade efundisa, abuka wena abona ukuthi ufundiseni lo kade efundisa. Because you are becoming what the master has taught you. So I'm saying for a very long time, the teaching of the church, beyizuma in and the preaching, this is just my observation, beyisilungiselela ukuze pulpit, isilungiselela ukuphatha mic. And I'm going to say the second thing, mayingehlanga kahle le iwesezayo. Ngicela nithi amen. So besilungiselela ukuthi size la epulpit. Now while it was equipping us, it made us to be good worshippers who fails to live outside the church. Fail us outside, excel inside. Because you can't be a good usher in church, but at work you can't meet the target. I think I'll have to repeat that one. So you can't be a good preacher in church, and at home you are not a good father. So this thing, it make up of what has been taught in the church and the preachings of the church. We are not taught to live, we are taught to perform. We are not taught lifestyle, we are taught worship. So my approach namhlanje, I want us to balance so that what we are in church, we are out of the church. Some of the things ekufanele ngabe zisize kakhulu, we think and we were taught and they appear to be events. Yet when you look to the scriptures, they are not events. For instance, prayer. In the Bible, prayer is not an event. It is a lifestyle before it is an event of the church. Because uJesu uthe, you shall go to your room, you will go to your private place, you go to a closet and pray. Then he says, mawuthandaza lapha ekamereni, bese esho ukuthi ke umthandazo wesibili, you will go to the public place to receive the reward. So he says in public ku attendwa ama issues of privacy. So mawufica umuntu ethandaza la, othandaze ekhaya. But the enemy deceived us and said to us, umthandazo yilo, after this akusekho kunye. Imagine what would happen into your life if you can begin as from now to personalize everything before it is for us. Iqala ibe yakho. Uqala uthi imini othandazayo, imini onikelayo, yabona. Because if you do it that way, then it works to your benefit, because you don't need to wait for a keyboard. If mhlambe lokho awukuzwa kahle, I'm going to make a typical example. Many of you during COVID saw no need to give and pay tithe because benithi isonto alikho. Mangiphinde leyo, ngiphindela ukuthula kwenu. I'm saying during COVID, many of you saw no need to tithe. They saw no need to send the offering. Mawubuza ukuthi ngani, ngoba bathi isonto livaliwe. Because to you, worship is an event, not a lifestyle. We are not taught life, we are taught events. And so every effort esiyifakayo, siyifakela i-event ya 2 hours noma ya 6 to 6, yet I have the whole week, the whole month, the whole year to live. So the best way now for us to do church right is to equip you so that when you leave this terrain, you have answers outside. Let me come on another angle ngoba ngiyabona ukuthi kune tension. So I'm pushing that tension intentionally before I begin to preach. Bazalwane bami, I am of a view that all of us, when we come here, we have questions esingenampendulo zazo. We have issues that we do not have any solution to them. And our heart desire is that when we get here, khona into uNkulunkulu azoyisho kithi, which is going to change my situation at home. Manje I'm tempted, looking to the story of the woman owayeyokha amanzi, met Jesus Christ. Wathi Jesu bakhuluma naye, mayihlangana naye uthi mJuda, bakhuluma, wathi mnumzane, bakhuluma, wathi mprofeti, bakhuluma, wathi Messiah, bakhuluma, wamshiya lapho uJesu. Bengakaqeda ngole nkulumo ayinayo ustop, inamakhoma kuphela lenkulumo yabo bobabili. Wamshiya lapho uJesu, waphuthuma in the village, wamemeza door to door, "Wozani nibone ongitshele konke." So now it makes me think, kusho ukuthi people who come here, possible abahlangani nesixazululo. This is on the basis of two things. Number one, the good Pentecostal and charismatic banenkonzo engaphumi. Yeah. I told you that I'm going to work it worse. The good Pentecostal and charismatic banenkonzo engaphumi. Ba-enjoya ukukhonza ingaphumi inkonzo. Ngisho lento engisho ngempela. They enjoy the baba moya, angibazi abanye, ngisho nami ngoba ngamoya. Ba enjoy ukukhonza inkonzo yabo ingaphumi, and I'm off a view. It's just a thought. Mhlawumbe makuthiwa inkonzo yaphuma nje ungenayo impendulo yama school fees, ngcono uqhubeke ucule. Ya, ngcono uqhubeke ukudala la. Ngcono uqhubeke la. Let me tell it the other way. Bishop Mathenjwa, I have concluded, lena ke ngisho nje ngesibindi, I have concluded men of good believers who happen to be spirit-filled and tongue-talking, for them ukukhonza is a drug that makes them to temporarily forget about the issues of life. And when they leave here, bayifica indaba isamile. Mani ngathi amen, I'm going to make it worse. And iningi lento. It's an observation. Because when we come to church, in fact, I'm speaking to the people abame pulpit indirect. And I'm praying to God by cash and I'm of a view that wonke umuntu ofika esontweni funa aphume athi inkosi ithethe nami. And this is what is happening. Njengoba sonke siba la, kuphuma izwi lilodwa, but liziwe differently as according to the need that is in the house. Manje ngeke intellect ikunikeze lolu lizwi. It has to be divine. It's not study only. You must have heard from the Lord. Because uNkulunkulu ukwazi ukukhuluma izwi lilodwa lilungise izimali komunye, lilungise imoya emibi komunye, lilungise izifo komunye, just one word. So I'm saying the challenge we have then, angazathi ukukhonza kwethu siyakhohlwa ukuthi sizophuma. And manje masiphuma we have issues of life to deal with. How about we use this time to equip ourselves that when we leave this place, siyazi ukuthi how we're going to face the issues of life outside. I went to a funeral from where I'm coming from, and usisi uzilengisile, committed suicide. Uzilengisa ngomsombuluko ekuseni. Izolo bayamncoma bathi iworship akade ilead esontweni Sunday. In the following day, in a space within 24 hours, wazilengisa. Then bathi hayi bonakalile indlela bedumisa ngayo. Ngithi mina ayikho into enjalo. Ayikho. Hey, I see again. When you believe, did you receive the Holy Spirit? Today I want us to zoom into the subject of the Holy Spirit from the knowledge that we have and upgrade from it. Ngiyacela ukuba ninginikeze nje lesikhathi, angishumayeli isikhathi eside ngoba ngeke ngafuna ukubambezela abantu. Le nkulumo esengikhuluma iningi kakhulu. Who is the Holy Spirit? When I grew up, when I gave my life to Jesus Christ, the early 80s, ngaba umntwana kaNkulunkulu, I was 9 years old when I gave my life to Christ. The definition of the Holy Spirit was power. Namba bethuswa ixoxo lapha, iselesele. Mangiphinde bazalwane bami. The definition of the Holy Spirit was power. And it was true. Because esikhathini ebesiphila kusona le definition yabo yokuthi amandla, umoya ongcwele amandla, yayi right because at that time there wasn't too much power that was manifesting on the other worlds. Mangiphinde. Umoya ongcwele ngesikhathi ngikhuluma mina bochazwa ngamandla. Makuthandazela umuntu wawaphansi sithi umoya ongcwele. Makuthandazelwa abagulayo sithi umoya ongcwele. And that was true and still true. But asikwazi ukuma kuleyo nto namhlanje sithi umoya ongcwele amandla. We cannot. We need to upgrade from that information simply because asemaningi amandla. Nikhona bazalwane bami? The reason why we cannot rely on that revelation, we need to progress, sithi ukuphakama kuleso sambulo simply because amandla asemaningi. And this is this one thing that I always say, power deceives because amandla amabi namahle can give similar results. There's one thing that it's a must that from the knowledge that you have about the Holy Spirit, namhlanje upgrade from that which you know. He is not power, though he manifests himself through power. Therefore, I'm saying simply because In the book, lento ayikho nje manje in the book of Exodus kwangena phambi kwaFaro uMoses beno Aaron. Wathi uFaro, iyiphi proof yokuthi nivela kuNkulunkulu? Baphonsa induku uAaron, yaphenduka inyoka. Wathi uFaro, nathi sinayo lento. Wabiza ezakhe, baphonsa izinduku, zaphenduka izinyoka. Singakayi uthi enye yadla ezinye, ake siyeke owafica sekuphonsiwe, wabona inyoka ezifanayo. Owafika kuphonswa wabona izinduku ezenza into efanayo. So when you look at the manifested power and conclude without knowing the source, you'll be misleading your life. Into edukise abantu ukuthuswa amandla bengacheckanga isource yawo. Kukhona uMoya oNgcwele. Uthi isithi isithembiso sika Acts chapter number 1 sithi, when the Spirit has come upon you, then you shall receive power. Power is not him, but when he has come, power comes. When he is there, power manifest. Ngakho ke mkhulu oveza amandla kunamandla. Manje obazalwane bami, inkosi mayingisize. Manje ke kufuna thina sinawe sazi lo veza amandla, so that singezudidisa ukuvela kwamandla. Let me come from another angle. We will have to now see sibuke kabusha lento ngokwesibhayibheli. UMoya oNgcwele is a person, not a force, not a wind. Ne right? UMoya oNgcwele is a person. He is a person in a sense that he is part of God's Trinity. uNkulunkulu umthathe munye. Father, the Son and the Holy Spirit, God. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu iNdodana, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. So when you are talking about the Holy Spirit, ukhuluma ngoNkulunkulu. Awukhulumi ngesithunywa. Awukhulumi ngeforce, ukhuluma ngoNkulunkulu, God the Holy Spirit, God the Son, God the Father. And the Bible baveza benjalo because lizothi uJesu wayebhapathiswa uJohane. Bese lithi uMoya oNgcwele wehlika in a form of a dove. Bese lithi izwi lakhuluma lathi, "This is my son in whom I'm well pleased." Khona osemanzini, khona okwehlayo, khona okhuluma phezulu, 3 in 1. uJesu uthe kubafundi bakhe, ngiya kuBaba, 1 ngiya, 2 kuBaba. Ngizocela uBaba anithumele omunye umduduzi wesithathu. So he is 3 in 1. When you are talking about the Holy Spirit, awukhulumi ngemessenger. Yabona into ethunywayo kuthiwa iyale uye le. You are talking about God. When you mawukhuluma ngoMoya oNgcwele, ukhuluma awukhuluma akusinto ekusukayo, akuyonto ekusukayo. Ukhuluma ngomuntu. Nikhona abazalwane bami? That is where I want you to upgrade you from, so that there's a tendency, hey man, nalaba bangakithi, there's a tendency yokuthi bathi uMoya oNgcwele yijuba. Akasilona. iBhayibheli lithi wehla like a dove, wehla njengejuba. Ijuba malehla, lehla sengathi alindizi, livulile amaphiko nje, lehla kanje. Kuthiwa the Spirit descended like a dove. So akuthi uma inkonzo ishukuma bese sithi ijuba liphakathi kwethu. Asinajuba elisihambelayo, asinajuba elisihambelayo. Sinomuntu ohlala kithi. Nikhona abazalwane bami? Uthi ke lona ke umbhalo wencwadi uthi ufika bayakhonza, ufika bayakholwa. Uthi kubona mhla nikholwa nadlula yini ku second phase of receiving the Holy Spirit. Mhla nakholwayo. Ngamanye amazwi uMoya oNgcwele uwamukelwa abakholiweyo. Uqala ufike kuJesu umvume as your Lord and Savior. Then uJesu introduces you to the Holy Spirit. UMoya oNgcwele wabakholiweyo. UMoya oNgcwele walaba sebemukelile uJesu as the Lord and Savior. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. So uma umuntu eke wamvuma uJesu, akami lapho. The next step, you must receive the Holy Spirit. Now you are not receiving a force, you are wamukela isithunywa. UMoya oNgcwele, umehluko phakathi koMoya oNgcwele nabaphansi, khona umehluko phakathi koMoya oNgcwele nedlozi. Those are two different things. La ngivela ngakhona kuthiwa isithunywa, abanye bathi amagama nje ahlukene, niyawazi nani, abiza zonke izinto ezibizwayo. The Holy Spirit is a person. The Holy Spirit is God. Mawukhuluma uMoya oNgcwele, ukhuluma ngomuntu, uNkulunkulu. Amen, bazalwane bami. Ngenzela ukuthi we do not take, singathathi indlela abanye abenza ngayo bese siyimatanisa nale yethu. Ihlukile le. Thina sinomuntu ohlala kithi, bona banento ebehlelayo, banento ebashukumisayo. Thina sihamba siphila, uphila ekithi. Mokhuluma ngoMongcwele, uthi mayisibhalela what you call uJohn 14, uthi uJesu, uthi kuverses number 16, uthi, "Ngiyawucela uBaba anithumele omunye umduduzi ozohlala kithi." And underline the statement sokuhlala. UJesu uthi uzohlala kithi. Lo ukuthi uzohlala kithi is derived from the concept of the Old Testament Holy Spirit, because ku Old Testament umthola ehla, kuthi uthi uqhubeka uyafunda uze kuthiwa useyehla, wehlela kuDavide kwabanje. Uthi uyaqhubeka uyafunda, wehlela kuSamson kwaba ukuthi. Uthi uyaqhubeka uyafunda, wehlela kuSaul, waprofet. Uyabona, ku Old Testament you find a visiting spirit for a particular mission, mase yenzile ahambe. But when Christ came, kuthiwa no, akasezuvakasha, uzohlala. Uthi mayise ngamanye amazwi, uMoya oNgcwele wehla, akasabuyehla. I-terminology yethu lethi yehla, which is not a problem, kodwa ave sithi yehla ngoba ezokwehla ngempela. Angiphinde leso statement, asehlanga kahle. Ngithi terminology enhle le yokukholo yobuzalwane, yabona, ukuthi sithi yehla Moya oNgcwele, ahave ezokwehla ngempela ngoba usehla, uphakathi kwethu uMoya oNgcwele. Ingakho iBhayibheli lithi siyamamukela ngoba uphakathi kwethu. Namanje nje uphakathi kwethu, namanje uMoya oNgcwele usebenza phakathi kwethu. So I'm saying, bazalwane bami, when you are talking about the Holy Spirit, you are talking about the person. And lo muntu ma eza, umuntu uMoya oNgcwele, kuthiwa uzohlala kuwe. Uthi umpostoli Paul mebhala incwadi yamaKorinto, uthi, "Anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu nokuthi uMoya oNgcwele uhlala kini?" Thina we are taught of the Spirit using us, not the Spirit dwelling in us. Thina sazi uMoya oNgcwele osisebenzisayo, asange sachazelwa ngoMoya oNgcwele ehlala kithi. That is why sihlangana naye enkonzweni, simshiye khona, because we, oh Lord God, sitshelwe ngoMoya oNgcwele osisebenzisayo. So i-desire lonke ikholo lanamhlanje ukusetshenziswa uye. Namhlanje ngithi asinyuke from that, si-add okunye, ahlale kithi lo sisebenzisayo, ngoba kunengozi uma ekusebenzisa angahlali, ngoba unayi tendency yokusebenzisa noma yini noma ubani. Khoshayi, angiphinde, ngeke sithi ngoba uyakusebenzisa sibe sithi sesinesiqiniseko sobomi obungunaphakade ngawe, ngoba uma esebenza nje lokho kuseduze. Ngelanga wakwasebenzisa imbongolo, idonki. Oh, angiphinde, ngelanga wakwathatha, lithi iBhayibheli umprofeti wagibela embongolweni kuba ayoqalekisa. Uma esendleleni, the seer, the prophet, the seer, legama lithi prophet lisho the seer. Uma esendleleni, kwama ingelosi iphethe inkemba ihoshiwe, isiya yangaboni, lo bonisayo wabonisa imbongolo. Ayi, bazalwane bami. Imbongolo yami yabona ukuthi uzofa lo yami. Walwa nayo imbongolo efuna ihambe ngenkani. Yaze yakhuluma yathi imbongolo ngake nganqaba yini mawungithuma ngelinye ilanga. Yathi uthi esayithethisa ediniwe bese kuthiwa amehlo akhe avuleke wayibona ingelosi yathi ngabe usufile wena usindelele mbongolo le. Let me be honest with you, masifike ezulwini le mbongolo izobe ingekho. Abazwanga masifike ezulwini there's no special place yale mbongolo ekuthiwa nayo imbongolo iyasindisa umphefumulo ngeke siyifice. He can use anything. He can use anyone. Kungcono ngisetshenziswe ohlala kimi kunongisebenzisa ngoba ngitholakale ngisesikhaleni sokusetshenziswa. The challenge with us and the target esinayo thina ukufuna ukusetshenziswa. Namhlanje ngiyacela ake umncenga ahlale kuwe lo ozokusebenzisa. Uma uMoya oNgcwele simbona as a person, then the desire is relationship. Uma simbona engamandla, that desires to be used by him. Because awukwazi ukwenza i-relationship namandla, uyenza with the person. Awu bazalwane bami. Manje ke le relationship oyenza naye lends you to intimacy. Uhlala kuwe, uhlala naye. Uxoxa naye, ukhuluma naye, ukhuluma kuwe. Njengoba ehlezi kuwe ukwazisa izinto ezijulileyo, usho njalo umpostoli Paul. Wathi wazi imicabango kaNkuluNkulu ejulileyo. There is a benefit yokuhlala naye idlula ukusetshenziswa uye. Ngoba uma kusebenzisa awushintshi wena, kushintsha labafuna ukubashintsha. Oh Lord, help me namhlanje. Uma kusebenzisa ngeke sigarante ukuthi sobe sinawe kwi-eternity. Kodwa laba kusebenzise kubona siyazi bayaphakathi. Usetshenziswa uye akwenzi mahluko empilweni yakho uma lokusebenzisayo engahlali kuwe. I'm saying bazalwane bami, there's nothing wrong ngokusetshenziswa uye, amen, but I'm saying have a relationship with the one that is using you. Apostle Paul uthi anazi yini ukuthi your bodies are the temples. Kusho ngamanye amazwi, take this one very serious. Umoya oNgcwele makasuke ezulwini. Akasuka nje i-address ayinikezwa uwena. Ngizawuphinda. Ma asuka nje umoya oNgcwele ezulwini, i-address ayinikwa uwena. Akahleze esihlahleni, akahleze ezindongeni. Anazi into imizimba yenu ithempeli likaNkuluNkulu nokuthi umoya oNgcwele uhlala kini. Ngamanye amazwi, you are a physical address for the Holy Spirit. You are a carrier of this personage of God called the Holy Spirit. Umoya oNgcwele ukuwe, uhlala kuwe. And I'm going to point just two benefits, bazalwane bami, as according to the records of Isaiah 11 and also the second one bese ngibamba indlela. Uthi uIsaiah chapter 11 mawuqala verses number 2 uthi the spirit of the Lord shall rest in you. Kusho kukhonjwa uJesu kuthiwa umoya kaNkuluNkulu uyohlala kuye. Bese bethi the spirit of wisdom, the spirit of understanding, the spirit of counsel, the spirit of mighty, the spirit of knowledge, and the spirit of the fear of the Lord. Lalelani bantwana basekhaya. Kuthiwa masithulwa ukuthi uzohlalelana umoya oNgcwele. Uzohlala ewubani? What are the characteristics that the Spirit of God dwells in here? Uthi uIsaiah ekhuliswa uNkulunkulu uthi wisdom shall be a sign. Understanding shall be a sign. Counsel shall be a sign. Mighty shall be a sign. The fear of the Lord shall be a sign. The knowledge shall be a sign. If you look to this statement, they have nothing to do nokusonta. Ah. Ngiqale phansi. When you look to this statement, the spirit of wisdom, the spirit of understanding, the spirit of counsel, the spirit of might, the spirit of knowledge, the spirit of fearing the Lord. Has got nothing to do with worship, but has to do with life. So the Spirit of the Lord has come so that you'll handle your life with wisdom. The Spirit of the Lord has come so that you'll handle your life with understanding. The Spirit of the Lord has come so that you'll handle your life with might. The Spirit of the Lord has come so that you'll handle your life walking under divine counsel. Unyathela la kusho khona yena. Awunyathela la angashongo khona. Because there's a divine knowledge that you are receiving. Even when you go to a board meeting, ukhuluma izinto isikole singazange sakufundisa zona. Because there's a divine counsel. The spirit of knowledge. The spirit of fearing the Lord. Into esibhekene nayo manje is to upgrade to that level. That when we show up, wisdom is there. When we show up, understanding is there. When we show up, counsel is there. When we show up, the fear of the Lord is there. Manje siqhamuka sivathazela as if sihamba sodwa. Asisodwa. Sinosizo uNkulunkulu moya. Imagine what will happen to your life if you can develop an intimacy with the spirit that dwells in you. Hayi lo mfice esontweni. Hayi lo kujombisayo, hayi lo kukhalisayo. Lo ohlala kuwe. Running your business with divine wisdom. As a manager at work, depending on the wisdom of the Holy Spirit. What will happen to your life if you can yield to Him? If you can be led by Him. Ngoba thina sithatha uwolo umoya ukukhala nokuginqika nokumemeza esontweni. Akupheli lapho. There's life after that. And you still need the lo moya bekukhalisa. Uyamdinga ukuthi akugcwalise idocument yethenda. Awunalahleka. The same spirit obugida ngaye uyena okufunela kusize kuphasa ingane eklasini. The same spirit obukhala ngaye is the same spirit who must give you wisdom for parenting. Lo wena okukhala niphelele esontweni nokugida niphelele esontweni uyasibambezela. It makes us live average life. And we are built for exceptional life by the lead and the help of the Holy Spirit. How do we know He is there? Wisdom, understanding, counsel, might, knowledge, the fear of the Lord. Uma ahlala, uma nje sehlezi sizobona lezi zinto zizoluke ziputshuluka by one by one. One bakubuza ukuthi ngoba abafundi bathi ukuba babhabhatiswe uMoya oNgcwele kwale meeting ethi siyabazi laba abafundaphi. Pho le knowledge bayithatha, oh bazalwane bami. Oh bazalwane bami, uyawukhuluma izinto ezingabhalwanga emaphepheni kodwa ezingaphikeki. Because uthe uma uhlala emeetingini, the spirit of wisdom came upon you. The spirit of knowledge. The spirit of knowledge is in twofold. I must put it this way. In fact, I must start with wisdom. Note that there is wisdom, which is just wisdom. But there's another wisdom, which is divine wisdom. I'm going to point it in this way. Wafika uNkulunkulu wathi kule nkosi, nizolikhumbula igama layo, cela noma yini. Mawuthanda cela umhlaba, ucela izwe, ucela imali, ucela ingcebo. Wathi uNkulunkulu ngizokunikela. Lo mnikelo osukunikela is too much. Ngizokunikeza, cela noma yini. Bese lithi iBhayibheli wayesethi lo, ngicela ukuhlakanipha. Okay? That he then asked for the wisdom. Now, context ngayiboni ke la. There was a wisdom that made him to ask for wisdom. All right. There was another advanced wisdom that was within him that said to him, ask for wisdom. Imagine what will happen to your life. Wherever you show up, you just know. You walk in revelational knowledge. But remember, you go and check our true life in the Garden of Eden and check this guy, ubani, uhlala ensimini, uAdam. Bengibakhohle phela ngangekho bese ensimini. Mina ngibuka sengathi ngangihlala nabo, ngiyabakhohlwa nje verse. Ngikhumbula uJesu kuphela. uAdam wayehlala lapha ensimini. Leli Bhayibheli uNkulunkulu so that izilwana zinamagama. Mawufunda kahle amavesi uwafunda ngokulandelana, lithi uNkulunkulu wabona ukuthi izilwana zinamagama, bese lithi wayesezithatha ezisa kumuntu ukuba abone ukuthi umuntu uzothini, lokho azokusho umuntu kunjalo phakade. Note here, next verse it uAdam ilwane zaziphambi kwakhe, wasiqamba amagama. In between there's no verbal communication. Mangiphinde, in between from what God saw and what Adam executed, awumuzi uNkulunkulu ethi qamba amagama. Then the question, how did he knew kunjengoba zilandelana zizoqanjwa amagama? It's revelational knowledge. You know without being told. Awu bazalwane bami, it's the life that the Holy Spirit wants us to ukuthi siphile kuyona. Wherever we show up, we just know. In the book of John, in the Amplified Translation 14 verse 16, uthi uMoya oNgcwele, laba bafunda isiGreek bathi he is Parakletos. And noma bachaza leli gama elithi Parakletos, bathi the helper, the comforter, the advocate, the intercessor, the counselor, the strengthener, and the standby. Kuthiwa uma nje uke wezwa kuthiwa uMoya oyiNgcwele, think of the helper, the comforter, the advocate, the intercessor, the counselor, the strengthener, the standby. And when you look to the definitions here, it's very obvious that the Spirit came to your life to help you. Because the intention here is that you do not fail on the way. I have a thought that amaZulu athi kuMoya oNgcwele uJesu uqedile. But laba kade yekubo sibafuna bela. Base bethi Moya oNgcwele sethembe wena. But indlela abazoyihamba imazombe zombe, kodwa sethembe wena. Indlela abazoyihamba izobakhalisa, kodwa sethembe wena. Indlela abazoyihamba izawunyuka, but kodwa Moya oNgcwele umuntu othenjiwe ngathi awungiqedile, umuntu othenjiwe ngathi njengoba sesamvuma uJesu, umuntu othenjiwe ngathi is the Holy Spirit. Bazalwane bami, he's a trusted cater ukuthi uzosihola, uzosihola size sifike emphelandaba. Helper, kunomsizi, so I guarantee I shall not fail. A comforter, kunomduduzi, ngiduduzeke khona ngikhala. Oh Lord, bazalwane bami, ngithi ngikhala kodwa ngizwe a still voice. Sungesabi, nginawe njalo endleleni yonke yami. Ngiyabheka laba ngisonta nababekho nalaba bengikhanselisha, ngifika kaJesu abekho, kube khona ucomfort. Sungesabi, nginawe njalo endleleni yonke. Ngithi ngiyabheka ukuthi ngathi intaba. There are times mawuqeda ukuthandaza kade uvala amehlo, uwavule seyingaphezulu kwale ekade uyibonile. Oh, sekunesikhathi ngifile kaJesu, kodwa uthandaza wabinda, warebuke. Abuza abantu, "How do you bind?" Ay, angiyeke. You see, so ududule, wadudula, uthi mawuqeda uthi hayi man, lento ngathi bengiyipha amandla. Kuthi mawuqeda ukuconclude ukuthi lento bengipha amandla, kube khona ngaphakathi, zungesabi. Kona bengicabanga ukuthi ngingedwa. Kanti cha, khona nami. Hawu bazalwane bami, ngiqedile namhlanje. Bengicabanga ukuthi ngingedwa, sengiyozwa ngevoice yakhe. Sengikhale ngaze ngathi mhlambe lento ngizoyishiya. Yiza baba. Sengikhale ngathi lento ngizoyishiya phansi. Anyenyeze enhlizweni. Awu, uyayisho njalo ingoma, anyenyeze enhlizweni. Anyenyeze enhlizweni. The Comforter. So awukwazi ukukhala uzuzilengisa. No, awukwazi ukukhala uzuzibulala. Awukwazi ukukhala uzu give up. There's a Comforter who softens the pain. Ize strong, kodwa sithi siyakubheka ebusweni, awubonakala ukuthi khonto ekugankazile. The Comforter. Ishaya, ithi mayiqeda ukushaya, akhulume nawe, aqina Msimanga. Qina. Size sifike ekhaya. Ya, ishaya into nawe kade uthi bayakukhulekisa, abahlehle bathi asikwazi lokubasho njalo kuJobe, bathi hayi, enje eyomuntu oxabene noNkulunkulu. Uthi uyabheka ukuthi ngixabane phi, uthi kodwa ngixabananga ndawo. Athi uMoya oNgcwele, hayi, qina Msimanga, qina, qina, yiba indoda, qina, qina. Uzwe ukuthi khona umuntu okhuluma ngami. Ubuthongo bungefiki, kodwa akhulume eduze. Zungesabi, nginawe njalo endleleni yonke. Ya, angiqedele lezi zinto, bantwana basekhaya. The Comforter, the Advocate. Nginommeli, usizo olengihamba nalo, an advocate. Umeli umuntu okhuluma la kufanele kukhulume wena, akhulumele wena, kube sengathi kukhuluma wena. I have an advocate. Noma ngi-wrong, noma ngi-right, udaba lami ngilibeka kule advocate, bese kube iyona ethatha udaba and take. I have an intercessor. Kunomuntu onxuselayo, ongena athwale sengathi uyena uthwele. I have an intercessor oma njalo phambi kwesihlalo sobukhosi, amention igama lami. Abanye bayasikhohlwa ukusithandazela, balibala izindaba, kodwa uMoya oNgcwele akalibali. Nangu uMsimanga, Nkosi, wamthenga ngegazi lakho. Nangu uMsimanga. Bathi uMoya oNgcwele, ungakhohlwa naye esiphambanweni naye uMsimanga wamfela. Athi uJesu uyanyakaza, uMoya oNgcwele athi hayi, asekafiki ijudgment, usephansi komusa lo kuthiwa umi kuma ngunaphakade. I have an intercessor who pleads my case. Bengihluleke endleleni. I have a helper, I have a comforter, I have an advocate, I have an intercessor, I have a counselor okhuluma la. Oh bazalwane bami, nina nilinda abaprofeti ne one on one, khona okhuluma edlula abaprofeti. Shanaya, ayi bazalwane bami, odlula abaprofeti, okhuluma la kuwena, uzwe ukuthi kunezwe likhuluma phansi. Ulizwi likhuluma kimi, kodwa likhuluma ekujuleni, kodwa likhuluma la ngaphakathi. I have counselor langiluleka, and in every era of life I have a strengthener. Mangikhathala endleleni, unginika. Jesu, I khona umuntu othi qina, uthi ngiyazi amandla ayaphela, anqabe nami, athi kuyoba kuba phelele in the valley of the shadows of death. Ngcono akahambe noma esehamba ngamadola, aphumele ngaphesheya. I have a strength now. And lastly, I have a standby. I have a standby. Bathi from where I'm coming from, the country I'm coming from, there was a time when we had a load shedding and it was very strong. At that time kwase kuqhamuka iplan yama generator. Namasola. Into eyenzakalayo, le generator iyafikwa nje, ifika ugesi ukhona, iconnectwe, ugesi ukhona, iconnect, iqede, ibeke la, bezifaka icupho zayo. Lesicupho sayo, lesenza yayo, ilinde ukuthi izwe ukuthi amandla wasangeni kule bhilidi, ayidonswa yona le crankwayo, ikhikhishwa make nje yezwa ukuthi amandla wasekho, ithi kuzokonakala ngaphathi, ikhikhe kuqala. Uma usendlini enaleyo generator, uthi usaqala ukuthi wahamba, ungakaqedi ukuthi wahamba, ugesi uma usukhanya, because le standby sithi ifuna ukungena kungakonakali lutho. Angiqedile manje. Standby sithi ngifuna kuba ngathi impilo ibehamba straight, kanti standby sithi I'm gonna balance life, ngoba bathi lento my ikhompyutha ithi isacabanga ukucisha, ithola amandla esebuyile, kungalahleki information. Awungalahleki, ungalahleki lutho. Ikhompyutha iphinde ijame njengoba wathi ijamile, ivele yonke into ekade kubhizi nayo, ngoba i-standby sizokwenza isiqiniseko sokuthi akuzukwenzeka disaster, sizo-maintain the flow of life even in the unfavorable conditions. Kuzoba ngathi ugesi ukhona noma ungekho because of this generator. Kuthiwa kuMoya Ongcwele i-standby. Amanye masi bayazi ukuthi uzohamba, uhambe kufike khona la indlela iyicul-de-sac, ufike la khona ama bridge eqhawuke khona. Kuthiwa mawufika lapho ufake lakhe, ubonakale uqhubeka uhamba, kodwa ibridge lipiliziwe. Oh, angathi ngangizwa bazali, ibridge alikho kodwa ubonakala uflow. Kwathiwa waqhubeka wahamba. There's a standby that is balancing life. Imagine what will happen to your life if you can have a relationship with the Holy Spirit and in every issue that concerns you there's a standby. Think about your life with a standby. Where can you fail? Think about your life, the Holy Spirit, the person that dwells in you, ahlala kuwe. Uthi uma ucabanga ngaye uthi advocate. Mawufika kunezimo ezifuna ummeli, uyazi angitatazeli. Think about him, uhlezi kuwena. Khuluma kufika inhlungu, uthi angitatazeli, there's a comforter. The Spirit of God has come so that He help us to live. Siyathi ukuba siphile ngaye bese sikhonza ngaye. Sikhonza ngophila kithi. Awu bazalwane bami, sikhonza, asimfice esontweni. Asimfice esontweni. Sifika sikuye. Sifika naye. Akakhulumi ngoba sisesontweni. Ukhuluma ngisekhaya, ukhuluma ngisemsebenzini, ukhuluma ngidriver, ukhuluma ngisesontweni, because uhlala kimi. Aw Lord, sisize namhlanje. Sisize namhlanje. Angathi ngabe lona Lord Moya Ngcwele uyazi, now I know. Ngabe ngikude. Uma ngavuma wahlala, then I followed you as my advocate, my comforter, my help, my intercessor, my counselor, my strengthener, my standby. Look at your life and say, ngabe ngilaphi ukuba nje ngavuma ukuthi ngingafuni ukusetshenziswa kuphele lapho? Ngoba uma sesifika la, bantwana basekhaya, uma sesifika la, ilona lo usebenza ngahlala naye. So ufuna, ngiyacela, sofuna ukumfica la, uzomshiya la, fika naye. Mawufika uyamuzwa umuntu ohlala naye, uyamuzwa. Noma ngabe ugada izimoto, uyambona ohlala naye, umbone kubingelela ipakisa imoto, ubona akahlali yedwa. Oh, uyalizwa iashe elihlala naye, uthi, No, angixhawulwanga isandla somzala nosebenza esontweni." Ohlala naye, uNkulunkulu has made you to be a dwelling place of the Holy Spirit. Wakhiwe wayikhaya la ngomoya, umoya kaNkulunkulu uhlala kuwe. Namhlanje ngifuna ngithandaze nje, senze isimemo, senze isimemo, senze isimemo. Moya ongcwele, hlala kimi, hlala kimi, because the challenge with us believers, we have substituted entertainment for the Holy Spirit. We have concluded to our emotions as the Holy Spirit. Hence, we are good in church and bad outside. When you leave this place, khuluma naye, "Moya Ngcwele, ngisize. From now on, I want to depend on you. I want to depend on you. Help me." Help me. Help me. Help me, Holy Spirit. Help me. I feel a cry of many saying, "Ngisize, Moya Ngcwele." Says, "I will not make it without you. Help me." I feel the help is here. Let's all stand. Help me. Our eyes are closed. I want you to look at him with your closed eyes. The person. The person. And tell him as you see him, "Ngidinga wena. Ube usizo lwami." Oh, ho, ho, ho. Ngidinga wena. Ube lusizo lwami. Dinga wena. Dinga wena. Just say it from your heart. Say it from your heart. Udaba lanamhlanje lu personal. It's not about us. It's about you. It's about me. To have an intimacy with the Holy Spirit. I'm going to pray. Uhamba njengefu phakathi kwethu, searching the open hearts. Gcwalisa inhliziyo ezikhamisileyo. Moya Ngcwele igama lakhe. Moya Ngcwele igama lakhe. Umoya Ngcwele igama lakhe, umoya. Umoya Ngcwele. Khasha. Umoya Ngcwele. Umoya Ngcwele igama lakhe is at work. Ngiyaqinisekisa, ungalindi kuthintwa umuntu, ungalindi lutho nje, lindela yena. Abanye uzobanyakazisa kuzovuleka umlomo basho izinto abangazaziyo. The Spirit of God. The Spirit of God, the Spirit at work. Moya kaNkulunkulu hamba hamba kule ndawo. Feel everyone. Feel everyone. Feel everyone. Feel everyone. Loyo Nkosi ovula inhliziyo. Baptize them, Jesus, with the Holy Spirit.